Yabona ngani zakwethu, le ngqamu edlalwayo la ngo-2024 yepolitiki ayi isezingeni eliphezulu kakhulu. Uyabona njengamanje, hayi ibhola lihleli kubanikazi balo, and le ngqamu edlalwa la uma uyizela ngobuso izokudida because abanikazi bayo abayidlalayo le ngqamu bayidlala ngeqophelo eliphezulu. Sebeqhamukile-ke abahlaziyi abaningi bahlaziya ngendaba kaFloyd ukuthi nange eshiya ku-EFF useyongena ngale kwi-MK. Bahlaziya-ke abahlaziyi basho bathi hhayi-ke kuphelile nge-EFF. Umbuzo uthi busuyihlolile yini le ngqamu edlalwa la njengoba ku-2024 ukuthi hlobo luni lwengqamu, because uzogxeka uqede uthi nya ugxeka i-EFF ukuthi uMalema uyabona-ke lento yakhe yokuthi afuna ukulida iqembu yedwa, buka namhlanje sekuphuma uFloyd kanti udidwe ingqamu. Wajaha ukuthi uzohlaziya kanti ingqamu iseqopheleni eliphezulu. Amagama-ke ozowakhipha angeke usakwazi ukuwabuyisela emuva uma futhi sishintsha ingqamu usuyibona isidlala ngenye indlela. Okwakho ukuthi u-observe, uhlale phansi ubukele ingqamu, because abanikazi bengqamu ngibona kuyingcithabuchopho, kuyinjulalwazi and abantu abayidlala ngeqophelo eliphezulu. Uma ngabuza nje ukuthi wawukhona yini etiyeni lasenkandla, because labantu esikhuluma ngabo babekhona etiyeni, mhlasimpe imiphumela yalelo tiye watshelwa yini wena ukuthi kwavunyelwana ngani? Cha, uzange uzutshelwe. Uzothini uma ngikutshela ukuthi lento eyenzekayo njengamanje into ehleliwe, into eplaniwe ukuthi kudidwe isitha, wena lapha phansi emazingeni aphansi kwi-grassroot level ubuke sengazuthi kuyaliwa noma uFloyd Shivambu usexabene ne-EFF, kanti kudlalwa umlabalaba, kudlalwa lento ekuthiwa u-chess. Khumbula ukuthi ipolitiki ka-2024 ishintshe kakhulu, ayifani neminye iminyaka. So ubunzima esibhekene nabo kubacindezeli, ufuna abantu abakwazi ukudlala ingqamu eseqopheleni eliphezulu. So uma ungabala-ke oFloyd, ubale oMalema, ubale Jacob Zuma, abantu abadlala ingqamu ezokudida kakhulu because laba bantu bahambe kakhulu kwipolitiki. So sometimes uma bedlala ingqamu okwethu ukuthi sigoqe izandla kwesinye isikhathi sibukele isiphetho saleyo ngqamu, because thina sizoloku esikhuluma la emazingeni aphansi kanti bona phezulu bavumelene ukuthi akwenzeke kanje because kunento abafuna ukuyi-achieve ekugcineni njengoba bedlala le ngqamu. Sesoqhamuka-ke ko-SABC zonke iy'ndawo sohlaziya sisho yonke into esiyithandayo, but i-secret i-between abantu ababesetiyeni enkandla. I'm telling you, ibona abazi kahle kamhlophe ukuthi yini eyenzakalayo njengamanje, but ikhumbula ukuthi bona baphambili, ba-20 step ahead, thina siza ngemuva. So la bekhona thina sikwenye level, bona sebekwenye level, but izinto ey'qhamukayo zizowela kuthina basuke sebeyibone kuqala. So kosiza-ke ngani zakwethu ukuthi si-observe kwesinye isikhathi uma sibona ingqamu eyilolu hlobo, because akekho umuntu owengacabanga ukuthi ngelinye ilanga uShivambu uyoshiya kwi-EFF, but abantu abaningi sebeyithwele ngeqoma bayithathe njengoba injalo. But asazi wemina wewena, but ngithi mina ipolitiki ka-2024 ayisoze yafana nepolitiki yayo yonke leminyaka esiphuma kuyo. Ikona kuzofuneka ukuthi uma uyihlaziya ubuye ube nesitophu la uzoma khona bese uhlala phansi uvula idrink uyiphuze ubukele le ngqamu edlalwayo, because uma ngabe uyizela ngobuso izokudida. Elami lithi lento eyenzakalayo cishe kube ihleliwe. Mhlambe-ke asithule ngoba nami umbono wami sibuka ukuthi izophelela laphi le ngqamu edlalwa la. Bayeka abahlaziyayo, bayeka abagxekayo, bayeka abasizakele, bayeka benza konke, kodwa engikwaziyo itiye laliyophuzwa enkandla akekho owekhona kulona kubo bonke laba abahlaziyayo, and imiphumela yalelo tiye akekho futhi oyaziyo. Even iy'ntatheli ezayinkanise enkandla ngaphandle
zancama because ayizange ziputshuke nakancane information. Phela zazithi mayibuza kuthiwe cha besophuza itiye, belimnandi, belinobisi oluningi. Uma ubuka umdlalo odlalwe ePhalamende between MK ne-EFF, umdlalo omuhle kakhulu. How come ukuthi esikhaleni kanje usungabona uFloyd esesula kalula nje kanjalo kwi-EFF?